Kanzakwethu, ngiyakhuleka ey'nhlanga sezansi. Sinamukele kuMpotopoto TV. Bawuthi uyaqawuhla namavidiyo ethu, sicela uphuthume ngale ku-TikTok uzosithola Mpotopoto. Ku-Facebook uzosithola Mpotopoto Ntuli. Ku-YouTube uzosithola Mpotopoto TV. Sicela usifollowe kuzo zonke lezi indawo lezi zokuxhumana. Uyasilayikhela, uyashera amavidiyo ethu. Lokhu maye uMpotopoto. Yeyi, kanzakwethu, amaholidi kaDisemba. Sonke sisematohweni, sinesifiso ukuthi sifike emakhaya siphephile, sinesifiso ukuthi ekhaya okubalulekile ukuthi asifike ney'khwama zethu. Kubuhlungu kanzakwethu ukuthi uma ufika ekhaya noma ngithi kufike iy'khwama ekhaya nomyalezo. Kubuhlungu kakhulu futhi akekho engimfiselayo ukuthi ebe naleso simo leso. Kodwa-ke angibuyela kanzakwethu, itekisi le ngiyifake la. Itekisi engiyifake lana, abaningi bethu ngiyazi ukuthi benza ngendlela yabo. Ongeke uze uyicabange ukuthi ngenziwa umuntu. Bo-driver bamatekisi be-long distance, ake ngiqonde nani straight. Ngiyanicela, khona into mhlampe ebuye inishiye noma engingenalo ulwazi layo abantu abaningi. Niyakwazi yini ukuthi la ku-long distance wena ngizokwenza isibonelo nje ukuthi ulayishe e-Durban Station uya eHluhluwe. Njengoba ula e-Durban Station uya eHluhluwe wena uphuma nabantu abawu-15 uma uhamba u-15 seat, uma uhamba u-20 seat uphuma nabantu abawu-22. eHluhluwe uma ufika khona kufuneke ufike erenkini nabantu abaphelela, akekho umuntu okufuneka mawumshiya endleleni. Uma wukuthi khona osumshiya endleleni, eHluhluwe uma ufika khona erenki, urenki manager unelungelo lokuthi wena ekufake icala lokuthi ufike nabantu abangaphelele. Itekisi ye-long distance ayivumelekile ukushiya umuntu endleleni. Uyazi ukuthi obaba le nto noma beyishiwo nangasiphi isizathu, ngizonichathekela kancane, ngiyabuya nenye ividiyo, ngizonichathekela manje. Isizathu sokuthi obaba beze bekhiphe leso sinqumo leso, esithi abantu abasala endleleni emgwaqeni omkhulu, sibala u-National Road, uqondise ukukhuluma. Umuntu ufuna ukusala nanoma yikuphi, akacabangi ukuphepha kwabantu, akacabangi ukuthi itekisi ayivumelekile ukuma khona. Ngiyanicela ngane zakwethu, bobhuti nani bobaba, musane ukushiya abantu endleleni. Abantu abanelungelo lokushiya abantu endleleni, abantu belokhalo. Wena we-long distance siyanicela uhambise abantu rank to rank befike bephelele. Ngiyacela ngane zakwethu, ake sigweme lezi ngozi lezi ezithi u-driver wetekisi ume emgwaqeni omkhulu wehlisa umuntu, uthe lo muntu esehlile emgwaqeni omkhulu kwangena imoto emva kwakhe noma kwakhandeka isibhicongo sengozi. Ngiyanicela ngane zakwethu, ake siyibambe nje lena yokuthi rank to rank akekho oyoba nenkinga ngaphansi noma ngaphezu kwaleyo nkulumo leyo, rank to rank. Laba belokhali bayekeni, bayazazi iy'tobhi, bayazi ukuthi bayimeneja kanjani indaba yabo. Right, bese ngibuya ngithi bo-driver bama-long distance, ngibuya kini futhi. Ngiyazi ukuthi iy'ngcindezi ziningi enibhekane nayo, ulayini mningi emarenkini, abantu bafuna ukuhamba beye emakhaya. Ngiyanicela ngane zakwethu nibabekezelele abantu bakithi, baphethe iy'khwama ey'nkulu, kwanaye umuntu akahlulekayo ukuthi isiqule isikhwama. Ngiyanicela nibabekezelele bese ngicela khona uhlelo lukhona lokuthi itekisi netekisi kufuneke yenze njani, idonse inqola ngey'khathi zamaholidi. Uma wukuthi itekisi ayinayo inqola, wena ophethe isikhwama esikhulu bekezela ulinde itekisi enenqola, musa ukuphoqa ukuthi ungene nesikhwama esikhulu emotini. Imoto itekisi emuva laphana e-back seat inestikha esithi 15 passengers seated, bese ithi 0 kgs, okuchaza ukuthi isikhwama esisindayo asivumelekile emotini, even 1 kg awuvumelekile emotini. Kulokho nje ngane zakwethu sizokubamba kahle, sizowabamba kahle amaholidi, konke sikwenze ngendlela efanele. Ngiphinde futhi ngigcizelele kakhulu igama elithi ngiyacela nisibekezelele ngoba ngamaholidi ngane zakwethu, asisona isomo esifika njalo, isome nje mhlampe eningi njengoba kuDisemba, sophinda futhi sibuye ngoGudi, phinde sibuye ngoJuni, phinde sibuye ngamaholidi aSeptemba bese kuba uDisemba. Siyacela ngane nisibekezelele, ngiyabonga kakhulu.